Ungqambothi Maskandi Show noMini Yakhuba imbongikazi. Singene kamnandi kanjalo kohlelweni ngengoma nje emnandi awusuka madoda ingoma yamalegend omculo kaMaskandi uShini uMtekhala bethi ke angimazi ubaba ake ngibingelele nje ngiphinde ngamukele umlaleli wami omuhle ohlelweni uNgqambothi Maskandi Show kuseyona ke nje intakazi yaseMgungundlovu uminenhle njengehlobo imini yakhuba imbongikazi kaNomkhubulwano ziyishumi ke insuku kuNdasa 2023 ake ngidlulise nje uxolisa kwemlalelo omuhle ngongakwazi kulwenza ke uhlelo evikini elidlule kube khona nje okungibambile kodwa ngiyathemba ukuthi ke uxolo lwami luzokwamukeleka ngicela nje uma kuukuthi ubungakawushaya usubscribe uqhafaze nje khona njengamanje ungabusapholisa nje maseko kube njalo nje Sigcine ke kuba neshow umuzokhumbula saba nomqhudelwano lapha ke ku Facebook oqhatha izingoma ezintathu kulezo ngoma ke bekhona ingoma ka Limit 10111 kwase kuba ingoma kaMjabulisi kuyabiza kuba lijonga ingoma kaSikweletu inja endlini amavotes ahamba kanje ingoma elala isithathu ithola amavote ayisihlanu kwase kuthi ephume isibili yenza amavote angama26 kwase kuthi ke edla umhlanganiso yabo namavote angama57 njengamanje ke ngizodlala ingoma elala isithathu ngamavote Naboka patia mfana nyeti balega twela mfana Ufigoka patia mfana nyeti balega twela mfana Isijani mbela lezi Zikshaba lukoti minanazi Isijani Izojangela lezi Zikshaba lukotini nazi Figoka patia mfana nyeti bale Kwela mfana Figoka patia mfana nyeti bale Kwela mfana Naboka patia mfana nyeti bale Izojangela lezi Zikshaba
ukotini izizwa ngempela lezi izizwa ngempela lezi zishaya ukotini Njalo wethu awusuka bafetha bathi ke ukapatiya bengezo kuyabiza kuba lijongo awusamadoda lengoma ke iyathandwa kakhulu nje emahostela la khona ubone nje izinsizwa sezigezile sezilahleleke ugodo esinqeni awusuka madoda engoba yinhle into yethu ke samaZulu. Awusuka madoda ulimit nalo umunye nje wabaculi beza kabi nje endimeni awusamadoda abaculi nje baqopha into esezingeni nethandwayo engoma nje ebe unumber 2 ke le esihloko ke 10111 kunjalo nje. Njengamanje ke mlaleli ngizodlala ingoma ehambe phambili ngamavoti okuyingoma ke kaSikweletu ethi ke inja endlini awusuka madoda. Tala mtula
Kuyizona-ke izingoma ezintathu lezi ebesizichathile. Mina ngithi umdlalo omuhle mawuqhubeke. Manje sengifisa nje ukwenza umqhudelwano ngengoma ezinhlanu, kube khona-ke i-top 3 ezodonyulwa kulezo ngoma ezihambe phambili ngamavoti. Kodwa-ke asikubekele nje iviki elizayo lokho. Yazi mlaleli, kunala maqhawe nje amabili kumaskandi angasekho, kodwa nje ukuze kube yimanje asaphile enhlizweni zabantu. Lamaqhawe nje engikhuluma ngawo uMtshengiseni kanye-ke noMgqumeni. Ake ngithi nje ukunaba nje ngawo nje lamaqhawe, kodwa kwamanje nansi-ke ingoma, nalu-ke ulozolo lwengoma awusomadoda. Bathi-ke izikhamu izigo, kusho-ke uMgqumeni awusomadoda, ingoma nje ezingasoze zabuna. Yayizwa nje into emnandi nje, unqambothi nje lwento, into nje ewuju. Awuzwa nje nansi ingoma, bese-ke siyabuya lapho-ke siqhubeke-ke nokuxoxa ngawo-ke lamaqhawe. uMgqumeni-ke wayinsizwa yasenquthu, uMtshengiseni-ke eyinsizwa yasemsinga. uMgqumeni waqala ukucula-ke namaqembu okubalwa amatshitshi amhlophe, ubuhle begubasi neqembu umlamu wami, okwangamaqembu kamalume wakhe owayenguproducer uSimon Mahawukela Mseleku. Wakhipha i-album yakhe-ke ngo-2003 esihloko Easy Come Easy Go. uMtshengiseni-ke uqale ngokuthi abe ngumculi wangasemuva kuMahawukela ngezikhathi-ke zamatshitshi amhlophe, ubebhekhela nje amaqembu ahlukene kaMahawukela. Okwathi-ke ngo-2001 eseshona-ke uMahawukela baqala-ke basungula iqembu-ke benomgqumeni ngokuhlanganyela. Iqembu baliqamba ngokuthi Amagcokama. Iyodwa-ke i-album abayikhipha esihloko Ithebhuxe. Kwaba ukuthi-ke bayahlukana. uMtshengiseni-ke wabesesungula iqembu Amageza Amahle. uMgqumeni-ke waqhubeka neqembu Amagcokama. Lamaqhawe-ke womabili azakhela nje ugazi kubantu, njengoba ngisho nje ukuthi kuze kube yimanje asathandwa. So njengamanje-ke ngizodlala ingoma kaMtshengiseni ethi-ke shintsha ukwenza, athi shintsha umshovo, awusomadoda. Awushintsha umshovo mfana, awushintsha umshovo mfana, shintsha ukhiye mfana, awufuna ukuduma njengathi. Awushintsha umshovo mfana, shintsha ushuni mfana, shintsha ukwenza mfana wami, awufuna ukuduma njengathi. Awufuna ukuduma njengathi. Awushintsha umshovo mfana,
awushintsha umshovo mfana shintsha ukwenza mfana awufuna ukuduma njengathi awufuna ukuduma njengathi awufuna ukuthoma njengathi awufuna ukufa njengathi awufuna ukwenza njengathi awufuna ukuthandwa njengathi. Laphana ke e-workshop kuzoba khona i-event bathi ke ibhinqa day izoba ngomhla ka-18 kuyo ke lenyanga azobe khona nje amaciko amaskandi ukuzonandisa ukubalwa ke kubo owahuphe Ndoni Njogo ithwaso lekhansela kanye ke nabanye bathi ke kungenwa mahala. Silubamba lapha ke ohlelo namuhla mlalelo omuhle ngibakho nje nesikhathi sakho othe wasithatha wangiboleka indlebe cala nje ukuthi ungakhohlwa ukushaka lapha ke ku-subscribe uphinde nje uthinte na ku-share button ube nempela sonto emnandi sengithemba nje ukuthi ke siyophinda ihlangane ke nangolwesihlanu oluzayo.